Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke izinto ezibalulekile okumele uzilindele lapha kumkhokha ngoJanuary. Ngizothinta ke la izinto ezisemqoka kumathiza komkhokha angoJanuary. So la ngizoqala ngendaba ke thinta uMaphalala laba veza ukuthi ke uMaphalala uzobuya ekubuyeni kwakhe uzobuya ke ezozama ukusiza indodana yakhe uSibusiso kulobumnyama engene kubona. Abacacisanga ukuthi ke ngabe uMaphalala uzophumelela yini ukuyisiza indodana yakhe ukuba ke ikhiphe kulobumnyama ekubona. Okunye ke futhi abakuvezile la baveza ukuthi ke uSibusiso uzozama ukuthi ke ebulale uSiphamandla. Ngidlule ngilapha kuGabisile la baveza ukuthi ke uGabisile kuzotholakala ukuthi ke ukhulelwe and kuzobanzima for abazali bakhe ukuthi ke bamkele ukuthi ke ukhulelwe ingane kaLwazi. Umndeni wakwaGumede uzolwisana nomndeni wakwaSifociya ngendaba ke thinta ukukhulelwa kwakhe kuGabisile. Baphinde baveza ukuthi ke uMabusi uzothengela ke uGabisile imonto uzobeke emduduza kulesikhathi ke senzima abhekene naso. Ngidlule ngilapha kuNdlovu laba veza ukuthi ke uNdlovu uzobeke ngaphathekile kahle kwezempilo izinto ke izobe ingamhambeli kahle. Uzobeke nokugula uzobeke bambekile baphinde baveza ukuthi ke uSibahle ingane yakhe uNdlovu izofletha naye ke lapha uSibusiso amakhosikazi akhe kuNdlovu azobuyela le ethempelini ebandleni likaSiphamandla. Kunjalo ke mbukeli yizo ke lezi zinto ezibalulekile okumele uzilindele lapha kumkhokha ngawo kuJanuary. Ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.